namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosagqoka impahla yakhe amanga agqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi impela isintu sakithi sithi uhlanyo olugqoka uthayi alulapheki ma ungoma yayona nje wadala ukuthi uzoba ungoma yayona uyohlala ungoma yayona ngaso sonke isikhathi. Insizwa lebizwa ngoMax Makhanya isikhuzwe kaningi enkundleni zokuxhumana ikhuzwa ngesenzo sayo ke senzayo sokuthi ithuka amakhosi ithuke kazenkolo umholi wakwaShembe ithuka ke noma ngabe ngibani nje ke lapha yake ongumholi ke esizweni. Kodwa ke muva nje ke iphinde yakhipha ivideo futhi lapho eqinisekisa ukuthi ngenembala akekho nanoyedwa umuntu ongama ke phambi kwayo. Lensizwa ithi ke yona inguMax ngokwamakhanya akekho nanoyedwa umfana ongama phambi kwayo. Uthi ngeke nize nimenze lutho uma ngabe kuthiwa niyashana niyogcina ngokushaya indlwabu le enishayayo. Uthi yena ngeke nize nimenze lutho sidalo. Uthi futhi into futhi athanda ukunikhumbuza yona ukuthi ke yena ungomunye wabantu ababizwa ngoshaya sibhamu njengoba hlala kuthiwa kudutshulwa abantu. Uthi nayo usuke khona phakathi isibhamu uyasazi uthi musana ukumsabisa ngokuthi angathuka amakhosi angathuke lapha ke abaholi ngoba akekho noyedwa umuntu ozomshaya futhi akukho lapha angahambi khona yena. Uthi mayithanda ukuhamba ngahamba ehlala Nkosi angahamba eNanda angahamba kuphi kuPhophongola angahamba eJozini akunandoda ezomaphambi kwakhe bese imtshela ukuthi wena musukuthuka kamakhosi. Uthi cha bafana bakithi nezingane uma ukuthi niyashayana noma niyakwazi ukushaya niyogcina ngokushaya yona indlwabu leyo. Mina Khohlwane bafana akekho noyedwa umfana ongama phambi kwami futhi akekho noyedwa umfana ongangimela. Nansi ivideo ke lapho ke eyiqinisekisa ekusho khona yena lokho. Enye nje into ekumele niyazi ukuthi yimi ushaya sibhamu yimi ushaya sibhamu ngaphandle kwami akekho omunye umuntu okwazi ukudubula. So lamasimbe eniloni ngitshela wona la kuma comment abanye sebethola icontent benza amavideo balo bethi klifi ngizofa klifi ngizodutshulwa klifi this klifi amasimba lonto leyo uyabona ngihlafunela nje imsunu yimi ushaya sibhamu la akekho umuntu okwazi ukudubula njengami. Uyabona kumina nje akekho umuntu okwazi ukudubula njengami yimi ushaya sibhamu. Makuthiwa khona umuntu odutshulwayo obhekene nami obeyitshela ukuthi mhlambe angabhekana nami ngenhlamvu mletheni la niyake nje ukungijwayela amasimba. Uyabona uma ngabe ngikhuluma ngobukhosi futhi akekho umuntu ozongiconvince otherwise akekho umuntu ozongitshela ukuthi mina ngikhuluma noma ingane noma inini noma ikuphi. Uyabona ebese futhi ngihamba noma ikuphi ayikho inja ezongitshela ukuthi Max ngeke uhambe endaweni esorenso ngoba uzodutshulwa igolo lelo ngoshaya indlwabu mina ayikho nje ngangishaya awutho ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosagqoka impahla yakhe amanga agqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi